Ngiwaphakamisile amehlo ami. Hallelujah. Kuwe Msindisi. Kuwe ithemba ekuhambeni. Ngiphakamisela amehlo ami. Kuwe Msindisi. Kuwe Msindisi. Kuwe ithemba. Kuwe ithemba lami. Ithemba lami. Phakamisela. Ngiphakamisela amehlo ami. Kuwe Msindisi. Msindisi. Phansi ngoSathane phansi. Phansi ngoSathane phansi. Hallelujah. Oh, Jesus. Awuthi S. S. Awuthi U. Oh, you. Another S. S. Oh Jesus. Oh, Jesus. Oh Jesus. Oh, Jesus. Oh. Oh, hallelujah. Hey. Ake sishaye nemazulu. Oh, bayethe, Jesus. Wena Nkosi yamazulu. Akekho ofana nawe. Akekho olinganiswa nawe. Uphelele kakhulu. Wena uyakhazimula. Wembethe inkazimulo. Wena uhlezi ngasobunene. SikaNkulunkulu. Wena wafa wema ubukhona. Oh, hallelujah. Ooh. Awukuthi Yo. Ngiyaqhubeka isibelele izolo. Oh Jesus. Inkosi uJesu. Awu. Awu ake senzeni kanje. Awu. Awu. Oh Jesus. Awu. Kuselele izolo. Bese nje kafushane nje. Oh Jesus. Ngavuma kushaya into yokuthi waze wamuhle. Jesu waze wamuhle waze wamuhle wena Jesu waze wamuhle waze wamuhle waze wamuhle wena Jesu waze wamuhle waze wamuhle wena Jesu waze wamuhle waze wamuhle wena Jesu wena Jesu waze wamuhle Jesu waze wamuhle wena Jesu waze wamuhle waze wamuhle wena Jesu wena Jesu waze wamuhle waze wamuhle wena Jesu waze wamuhle waze wamuhle waze wamuhle Jesu waze wamuhle Jesu waze wamuhle Jesu waze Haleluya. Siyafunda ezweni. Siyabonga bazalwane baNkulunkulu. Ngobe muhle. Haleluya. Waze wamuhle Jesu. Kuyagoduka. Haleluya. Jesus, hallelujah. Ay, oh Jesus. Siyabingelela phakathi kwethu. Ay, Unkosikazi wami umama uVuma. Jesus, hallelujah. Thank you, Jesus, hallelujah. Phakathi kwethu. Thank you, Jesus, hallelujah. Haleluya bazalwane. Mighty Jesus. Siyambonga ubaba uNkulunkulu ngaye. Sibingelele phakathi kwethu baba uMavuso. Oh, hallelujah. Isikhathi sagcina. Oh, the apostle. Sakubingelela. Oh, hallelujah. We welcome you with the love of Jesus. We love you with the love of Jesus. We welcome Thank you, Jesus. We welcome you. We love you. We welcome you. We love you. Jesus. Thank you, Jesus. Isibusiso sesithokozisa ukubona. Oh, hallelujah. Jesus, hallelujah. Sibingelele phakathi kwethu. Akekho njengawe, Baba. Abazalwane abasihlabelelayo. Mighty Jesus. Amen. Hey, Nkosi yami, ngomntwana kazinzisa. Odadewethu Jesus, hallelujah. abakhona phakathi kwethu. Hey, Nkosi yami. Egameni lenkosi uJesu. Jesus, hallelujah. Haleluya bazalwane. Hey, Nkosi yami. Sizokwenza inkonzo. Ngizothi maniqeda ukukhonza bazalwane ngezwi bese senza inkonzo yokubusisa abantwana. Mighty Jesus. Ngiyafunda nje ivesi lokubusisa abantwana. Incwadi bazalwane kaMatthew chapter 19. Amen bazalwane. Hey, you are powerful, Lord Jesus. Sofunda verse number 13 siphelele ku15. Amen bazalwane. Hallelujah. Igama lenkosi malibongwe. Hallelujah. Oh Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mighty Jesus. Jesus. Ngimdala sengidlulile Jesus! Sifunda nje bazalwane. Oh, Jesus. Soloko sisho nje. Siyafunda bazalwane. Kodwa sobe sisho yona leyo nto. Isihloko sami nje ngothi ngangimdala. Hallelujah. Uma sengimdala. Oh, Jesus. Hallelujah. Noma ebudaleni bami Oh, Jesus. bangangihlubuki uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen, bazalwane. Amen, bazalwane. Jesus. Incwadi kaMateyu isahluko se-19. Omunye asifundele incwadi kaSamuel. Ngcono bazalwane sogcina ngayo lena. Okay, uyibambe kanjalo. Asenje incwadi kaSamuel yokuqala bazalwane. First Samuel chapter 8. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Hallelujah. 1 2 3 nje bese siyayivala. Amen bazalwane. Hallelujah. Oh, siphelele ku-5. May God bless you. Incwadi kaSamuel yokuqala isahluko se-8. Amen. 8. Isahluko sithi amadodana kaSamuel. Yes. Kwathi uSamuel esemdala wabeka amadodana akhe abe ngabahluleli phezu kuka-Israyeli. Hallelujah. Igama lendodana yakhe eyizibulo lalinguJoweli, igama leyesibili lalingu-Abhiya. Babengabahluleli eBersheba. Amadodana akhe ayengahambi ngezindlela zakhe, kepha aphambukela inzuzo embi, athengwa ngemivuzo, aphendukezela izahlulelo. Kwabuthana onke amalunga akwa-Israyeli aya kuSamuel eRama. Athi kuye, bheka usumdala, amadodana akho awahambi ngezindlela zakho. Sibekele inkosi ukuba isahlulele njengezizwe zonke. Hallelujah. Sicela sikhulekele. Liphilungele ukuqondisa, uyaprofetha ngalo. Baba wethu ongcwele, busisa ukufunda kwezwi lakho, ukushumayela kwalo. uNkulunkulu wethu ongcwele, ubusise nokulalelwa kwalo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Igama lenkosi malibongwe. Oh Jesus. Amen. Jesus. Jesus. Hallelujah. Amen. Bazalwane. May God bless you. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Sizokhuluma kafushane bazalwane ngestage somdala noma istage sokuguga. Jesus. Ngoba angeke uhlale umncane. Sofika istage sokuguga. Amen bazalwane. Hallelujah. Igama lenkosi malibongwe. Oh Jesus. Awuhlali umncane, awuhlali primary. Hallelujah. Uyadlula eprimary ufike secondary. Udlule secondary uye tertiary. Jesus. Uhambe uyosebenza. Ushade uthathe unkosikazi noma ushadwe. Uma ube naleyo nhlanhla. Hallelujah. Bese istage esilandelayo istage sokudala. Jesus. Akunendaba ukuthi middle age noma kanjani but istage sokudala. Amen bazalwane. Hallelujah. Tshela makhelwane ngeke uhlale umncane kangako mama. Sofika isikhathi sokuguga. Sofika isikhathi ube nezinwele ezimhlophe. Sofika isikhathi ukuphuma amazinyo. Igama lenkosi malibongwe. Hallelujah. Sofika isikhathi uhambe ngodondolo. Oh Jesus. Amen bazalwane. Hallelujah. Ubukade ubadelela abadala. Jesus. Sofika nakuwe leso stage. Hallelujah. Kuthi umhlabeleli. Nxa ngimdala. Hallelujah. Kudlulile kokho kwami. Jesus. Kepha yena umi engumthokozisi. Hallelujah. Iyokusiza lento kumphilele esikhathini usemusha. Oh, Jesus. Iyokusiza lento kulungisa indlela zakho usemusha. Hallelujah. Iyokusiza lento kulalela usemusha. Oh, Jesus. Iyokusiza lento kuthobeka usemusha. Oh, Jesus. Iyokusiza lento ukuthi uma uphila impilo yobusha uyiphile noJesu. Ngoba isikhathi sobudala siyofika. Hallelujah. Angeke uthathe i-ID yosi-aplayela. Jesus. Kodwa isikhathi sobudala sizofika. Hallelujah. Sofika usithanda, sofika ungasifuni. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Iyokusiza lento kubophela iyalo abakuyalanga. Nkosi yami. Hallelujah. Iyokusiza lento kuhlonipha abantu abadala Jesus. abayihambile le ndlela. Hallelujah. Ngoba isikhathi sokuguga sofika. Oh, Master Jesus. Abanye sibafikela bathi ngiyasola ngethuba engadlala ngalo. Hallelujah. Ngoba uma sifika isikhathi sokudala sikhumbuza zonke izinto Jesus. onamandla okuzenza usemusha. Hallelujah. Ongesenawo amandla okuzenza ngoba usumdala. Jesus. Sikhumbuza nendawo okumele ngabe ufike kuyo. Hallelujah. Kodwa ungazange ube ungazange ufinyelele kuso. Jesus. Manje sekuyofika inhliziyo. Hallelujah. Kodwa inyama isoze yafika. Oh, Jesus. Ngoba isikhathi sokudala sesifikile. Hallelujah. Sikhumbuza ngezenzo owazenza. Jesus. Usemncane ongeke wakwazi ukuyifikisa Hallelujah. ngoba usumdala. Hey, hallelujah. Isikhathi sokudala siveza ukuyisola. Jesus. Ukuthi ukuba ngalalela. Ukuba nomkhonzi uNkulunkulu ngenkathi zami. Hallelujah. Ngabe sengigcinekile manje. Jesus. Hlonipha isikhathi sobusha. Hallelujah. Elithi iBhayibheli kuhle ukuthi umuntu omusha alithwale ijoko. Hallelujah. Noma kuhle ukuthi umuntu athwale ijoko ebusheni bakhe. Jesus. Ngoba le nto yenza namhlanje iyovuka kusasa. Oh, hallelujah. Iyakwazi ukukumela noma iyakwazi ukukuchitha. Jesus. Khona abantu abawukhala bathi umhlaba usishayile. Hallelujah. Kanti izinto abazenze ebusheni babo. Thank you, Jesus. Oh, Nkosi. Khona abantu abadelelwa ingane manje. Hallelujah. Kanti ama-results okuthi nabo babedelela abasebancane. Thank you, Jesus. Igama lenkosi malibongo. Iqaphele indlela yakho mntu omusha. Iqaphele mntana Sunday school. Ngoba Hallelujah. le nto oyenza namhlanje kungenzeka yoba isibusiso noma isiqalekiso Jesus. ebudaleni bakho. Hallelujah. Jesus. Khona ibhantshi oligqoka bongathandi ukuligqoka. Kodwa uligqoke sewumdala. Jesus. Bhayibheli lami bazalwane lithi amadodana kaSamuel. Kwathi uSamuel esemdala wabeka amadodana akhe Amen. abe ngabahluleli Hallelujah. phezu kukaIsrayeli. uSamuel bazalwane ubeka amadodana akhe ukuthi abe abahluleli ngoba yena sekamdala namandla okwenza izinto Jesus. awasavumi, amadolo aqinile, akasakwazi ukufinyelela noma ebona ukuthi i-destination yami kwakukufika laphaya, Jesus. but usebanjwa ilento yobudala. Hallelujah. Igama lenkosi malibonge. Oh, Jesus. Uma usumdala kuphuma amazinyo, iy'nwele iqothuke, amehlo angasaboni kahle, ubone Hallelujah. nje kalufifi. The reason usumdala. Amen. Jesus. Abanye uma sebabadala kuqale kushintshe lesimilo, abanye baqale bakhohlwe Hallelujah. izinto. Amen bazalwane. Jesus. The reason sebabadala. Amen. Basenjani bazalwane? Sebadala. Ubudala benza izinto bazalwane kube nzima ukuzenza. Amen. Omunye angene egarage, bamenzela itiye alibeke egarage, athi uma efika ekamerweni abuze ukuthi itiye lami likuphi. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Kufika isiteji zobudala. Jesus. Abanye bezwe bakhuluma bathi bamavuso ngikhumbule ebusheni bami. Jesus. Khumbule ebusheni bami ngoba sekufika isikhathi sokudala. Hallelujah. Isikhathi sokudala bazalwane kula ungasakhona ukwenza lutho. Jesus. Ngiyashumayela bazalwane. Hallelujah. Now uSamuel, into eyasiza uSamuel nanoma yahamba yangabi inhle, lithi esemdala wayehle esikhundleni wadedela amadodana akhe ukuthi abe abahluleli. Amen bazalwane. Amen. Ahlulele abantu. Yini lokuhlulela bazalwane? Akusiko lokhu elithi iBhayibheli ungahluleli. Nangizwa bazalwane. Oh yes, Jesus. Lokuhlulela lokhu lokho ukuthi uma umuntu e-wrong umtshele ukuthi u-wrong. Oh yes, Jesus. Shintsha indlela zakho. Oh, hallelujah. Kunomahluko phakathi kokuhlulela loba sizongena kuko. Amen bazalwane. Oh yes, Jesus. Nalokuhlulela lokho ukuthi uyayalwa. Ibandla lanamuhla uma liyalwa bathi abazalwane bahlulela. Amen bazalwane. Umuntu ophila esonweni athene wenze njani uyahlulela. Awuhlulelwa lapho utshela iqiniso ukuthi uphenduke. Jesus. Igama lenkosi malibonga. So lithi iBhayibheli lami wabeka amadodana akhe aba ngabahluleli. Amen bazalwane. Hallelujah. Baqondisa umsebenzi noma baqondise uIsrayeli. Ngoba yena wayengasakwazi ukukwenza lokho. Amen Jesus. bazalwane. Hallelujah. Nawo ke bazalwane sine challenge kule mihla esiphila kuyo. Ngoba sinovalo mamvumo ukuthi uma sesidlulile bobani sobabeka ukuthi baqhubeke nomsebenzi. Ngoba ebusheni babo abantu abafuna ukumphilela uNkulunkulu. Amen. Awukwazi ukuyipractice usumdala. Yes. Ungayenzanga ebusheni bakho. Hallelujah. I-foundation Hallelujah. yokuphila ubuKristu Jesus. uyiphila usemusha. Hallelujah. Ukuzikaqaki usumdala. Amen. Zonke izenzo ezinhle uzenza usemusha. Oh, hallelujah. Uqaphele indlela yakho. Jesus. So that when sewumdala Jesus. ukwazi ukwenza ngendlela eright. Jesus. Igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Awukwazi ukuthi wena uthi ngizonikela sengimdala. Jesus. Unganikelanga ebusheni. Awukwazi ukuthi uthi ngizophila impilo engcwele uma sengimdala. Jesus. Ungayiphilanga ebusheni bakho. Jesus. Mighty Jesus. Awukwazi ukuthi uthi uzolihlonipha usumdala. Jesus. Ngizolalela uma sengimdala. Ungalalelanga ebusheni bakho. Jesus. I-foundation yokwenza izinto eziright usumdala kusebusheni. Ngizoshumayela lento bazalwane ukuthi qaphela indlela zakho njengomuntu omusha. Hallelujah. Khonza uNkulunkulu ngenhliziyo yakho usemusha. Jesus. Thandaza usemusha. Jesus. Fasta usemusha. Jesus. Nikela usemusha. Jesus. Simisele ukumkhonza uNkulunkulu usemusha. Jesus. Ngoba sofika isikhathi ungasakwazi ukwenza lokho. Jesus. Fisa ukuya enkonzweni kodwa ungakwazi ukufinyelela ngoba usumdala. Khona izinto ongeke wayifixa usumdala okumele uzenze manje ukuze zikwazi ukukumela usumdala. Oh, Yes. Jesus. Nawu lithi iBhayibheli ngwabeka abahluleli. Oh, Amadodana akhe ayengahambi ngezindlela zazo embi. Athengwa ngemivuzo aphendukezela izahlulelo. Amen bazalwane. Na uma esewabekile efinyelele esikhathini sokudala noma esigabeni sokudala. Lithi iBhayibheli lami waseka amadodana akhe bazalwane esewabekile. Enza izenzo ezimbi. Igama lenkosi malibonga. Enza izenzo ezinjani baba? Ezimbi. Athengwa ngemivuzo. Aphendukezela izahlulelo. Amen bazalwane. Mighty Jesus. The problem ebekhona bazalwane, awukwazi ukuzimisela usumdala. Awukwazi ukuthi ngizoshumayela kahle uma sengumfundisi. But isikhathi lesishodelwa abantu abasha abayodlala indima Jesus. yokushumayela ebusheni babo. Babo. Hey, Moya Ngcwele Jesus. Sishodelwa ulusha oluyokwenza izenzo Jesus. esigabeni sobusha. Oh, hallelujah. Uma basebasha bathi sidla ubusha bethu. Sisenkingeni bazalwane ukuthi asinabo abantu abayomela uNkulunkulu kusasa, ngoba esigabeni sobusha babo abameli uNkulunkulu. Jesus. Asinabo abantu abangabantu abasha abayophuma bathi asadingi kwa keyboard, kodwa siyome etradini simemezele sithi uJesu uyasindisa. Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah. Simemezele sithi phendukani, Jesus. ngokuba umbuso kaNkulunkulu usondele. Asinabo labo bantu abazodlala irole yobusha. Oh, hallelujah. Jesus. Asenabo Ooh. abantu abathi esigabeni sami sobusha angifuni ukuthi enkonzweni bafike bangene kungcolile. Mighty Jesus. Ngifuna bethi bangene bazalwane ngithole kuclean. Mighty Jesus. Hayi lokhu kwaclean usesoyedwa. Oh, mighty Jesus. Hayi lokhu kwaclean umama oyedwa. Oh, hallelujah. Sishode ngabantu Oh, hallelujah. abazodlala isigaba, abazokwenza okuhle esigabeni abakuso. Mighty Jesus. Bazalwane, asikakafinyeleli kule nto uBaba uNkulunkulu afuna sifinyelele kuyo. Uma ebusheni bethu singeke sibehevise kwabantu abasha, ukuthi uma seyiSunday school sibehevise okweSunday school. Oh, hallelujah. Umuntu omusha ka-act njengomuntu omdala. Jesus. Awukwazi ukuthi umuntu omdala kusulele isihlalo ufike wena usuhlala. Jesus. Igama lenkosi malibonga. Oh, hallelujah. Siyashoda bazalwane, sishode ngabantu abasha abayongena imizi ngemizi bashumayele. Hey, hallelujah. Jesus. Sishode ngabantu abasha Hey. abayomemezela iy'nkonzo zomkhuleko. Hey, hallelujah. Bathi kule viki singena emkhulekweni Jesus. singabantu abasha Oh, osahaya. hallelujah. Wathuleke bandleni. Jesus. Hallelujah. Sishode ngabantu abasha awuzothi bakubiza ufakazi bathi ngiphume emjolweni njengoba ningibona sengisindisiwe. Jesus. Angiphithile sengisindisiwe. Hey, hallelujah. Sishode ngohlobo lwabantu abasha. Bazalwane siyashoda. Tshela umakhelwane siyashoda. Sishoda ngabantu abasha abazolida umsebenzi kaNkulunkulu. Hey, hallelujah. Ukuze abantu abadala uma bangasekho bakwazi ukuqhubeka ne-relay. Hey, Jesus. Hey, Nkosi Jesu. Power. Uma usenkonzweni funda ukuthi izinto zenziwa kanjani. Oh, hallelujah. Ufune ebazalwane ikhala ongayiphesha njengomzalwane. Awukwazi bazalwane ukuthi each and every Sunday ufike wahlala esitulweni wabuyela ekhaya. Kungekho umsebenzi owenzile naphakathi neviki kungekho umsebenzi owenzile. Bangaki abantu abashumayezile ofunda? Jesus. Hallelujah. Bangaki abantu abashumayezile osebenza nabo? Bangaki abantu abashumayezile abangomakhelwane bakho? Jesus. Hey. Siyashoda bazalwane, Jesus. siyashoda. Oh, Tshela hallelujah. umakhelwane bakhe siyashoda. Sishoda ngabantu abasha abosifundisa izwi. Hey, hallelujah. Abangeke basitshele izindaba, abasitshela izwi. Jesus. Hey. Sishoda ngabantu abasha abanamehlo Jesus. Bazobona ukuthi la enkonzweni kushoda lo, kushoda lo. Kushoda ngabantu abasha abane-voice. Jesus. Kungasiyi-voice yabo, but kube i-voice kaNkulunkulu. Hey, hallelujah. Abantu abasha bazoba i-voice, babe i-voice emphakathini. Ungathi umphakathi ukhala ngey'gebengu, nathi sibe sikhala ngey'gebengu, kodwa sishode ngabantu abasha bazoba i-solution Hey, hallelujah. ebusheni babo. Jesus, hallelujah. Abazothi mphakathi, Hey, ake sibambele umkhuleko, Hey. sifaste sekuNkulunkulu, Jesus. sibone ukuthi le nto izoqhubeka yini oh, isihluku. hallelujah. Awu kodwa Nkosi yami, baba umfundisi wethu. Sishode ngabantu abasha bazalwane, akusothi emndenini yabo kunenkinga babe ngama-solutions, abazothenga iqiniso bangathengisi ngalo. Oh, hallelujah. Sishode nje ngalolo hlobo labantu abasha Jesus. abazoba impendulo emakhaya labavela khona. Jesus. Igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Umuntu omusha ngeke ahlale ikhaya lingcolile. Jesus. Umuntu omusha ngeke ahlale, bazalwane, kune-spider web Oh, Nkosi yami. emafasitelweni. Jesus. Azoba impendulo ekhaya kubo. Hey. Ah. Umuntu omusha uzodlala indima Ooh. yokuthi abantu bakubo basindiswe, Oh, hallelujah. omakhelwane basindiswe. Jesus. Sishode ngabantu abasha abanjalo. Oh, Kodwa hallelujah. sinabantu abasha abanamahloni abanani, bazalwane? Abanamahloni. Abanamahloni. Jesus. Abantu abasha bathi babahleli noma banabangani babo, babone ngathi ivangeli into yokubukelwa phansi, ngoba banamahloni ngevangeli. Hey, Moya Ingcwele. Abathi noma bagqokile benkonzweni, amabhayibheli bawafihle noma-plastic, Hey, Nkosi yami. ngoba abafuni ukubonakala ukuthi bayakhona. Oh, Jesus. Sishoda ngolusha. Kodwa Nkosi yami. Bazalwane, siyashoda. Moya Ingcwele usenzani? Siyashoda. Hey. Hallelujah. Siyashoda, bazalwane, emzimbeni kabaNkulunkulu nje. Angisayiphathi le nto abantu abasha abazoma bathi, "Bazalwane, asiphilele ubungcwele. Bazalwane, sihambeni ngeqiniso. Bazalwane, sihambeni ngokwezwi." Hallelujah. Hey, Moya Ingcwele khuluma. Siyabonga. Wokuhlonipha umzalwane okhuluma ngobungcwele, Jesus. ngoba asenabo abantu abasha abakhuluma ngempilo engcwele. Bonke bakhuluma ngezinto uNkulunkulu abenzele zona. Hey. Jesus. Ngiyambonga uNkulunkulu ngiphe umsebenzi. Hey. Ngiyambonga uNkulunkulu ngikhulisele ingane. Siyayibona leyo nto, bazalwane, ibalulekile nayo, but akuvuka abantu Hey. abazokhuluma into yombuso. Oh, hallelujah. Moya Ingcwele. Thank you, Master Jesus. Abantu abasha bazothi nginikelele umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi uhambe, Oh, yes, Jesus. ukuthi ivangeli malingahlaziseki Hey. ngisekhona. Hey. Ah, Uma hallelujah. khona nje into eyihlazo nje Hey. eyenzakalayo ukuthi ivangeli malingahlaziseki, Jesus. I am still here. Woo. Amen, bazalwane. Jesus. My God. Bakhona abantu abasha, bazalwane. Hey, Moya Ingcwele. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lento esikhuluma ngayo itakuvuka umuntu wangaphakathi. Hey. Oh, uMoya Ingcwele siyabonga baba. Asibafuni abantu abasha benomona, Hey, hallelujah. Jesus. kodwa sifuna abantu abasha abanokuhlakanipha. Oh, yes, Jesus. Ufuna ungena ezulwini uwedwa nje wena? Ah, Moya Ingcwele. And enye izinto, bazalwane, asafundisa umamvuma abaseRoma chapter 10 verse 9, Hey. kunabantu abangenile enkonzweni abangamukelanga uJesu. Hey, Nkosi yami, Jesus. Ngoba iyokubamba lento usumdala ukuthi wena ebusheni bakho awumukelanga uJesu, wamukela isonto. Hey, Nkosi yami. Ngoba kunomahluko phakathi kokumukela isonto nokumukela uJesu. Jesus, hallelujah. Ukwamukela uJesu ukwenza ukuthi ushiye impilo yakho yakudala, uqale impilo entsha. Hey. Romans chapter 8. Ayikhuluma lento, bazalwane. Jesus. Awukwazi ukuthi wena usindisiwe bowujona nabantu usajona. Amen. Awukwazi ukuthi bowugqokisa okwezwe, ugqoke igqebhe, ungakholwa namanje usakholwa usagqoka igqebhe. Jesus must change your life. Hey. Jesus must Must change my life. Must change our lives. Must change my life. Akayishintshe impilo yakho. Sifuna abantu namhlanje bazothi, "Jesu, shintsha impilo yakho." Change my life. Uma usenza imisebenzi yakudala awukaphenduki. Israel waze wangena enkingeni bazalwane ukuthi afune inkosi. Angasafuni umpristi but afuna le just umuntu ozoba inkosi. Ngoba ngaleso sikhathi amadodana ayesele kaSamuel ayelahle izahlulelo. Sikhonza neba.